gonna heal you created, the light of the world, abandoned in darkness to die. Come on, as you speak. Let's give him praise. Let's give him praise. Let's worship him. He is worthy. High and lifted up. Almighty God, the King of glory. Elohim, Yahweh, Jehovah, Mikadesh, Nisi, El Roy. Come on, church. Give him praise. Give him praise. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you so much. You may be seated. Ooh. Pastor Ntuli ngiyabingelela egameni lika Jesu. Chief Elder and the elders, Chief Deacon and all the deacons, leaders of departments, abazalwane abavunyelwe uNkulunkulu ukuthi sizokhonza sonke namhlanje. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Angifuna ukuchitha kakhulu isikhathi sabazalwane. One thing I will say, this is a prophetic word. Akukaningi ngithole izwi elifana naleli, and uma kwenzeka inhliziyo yami iyathaba. Sizoya nje ezwini lenkosi, Malachi chapter number 3. We are reading verse number 10. Malachi chapter 3 verse number 10. Simthole ngesilungu bese siyamthola ngesizulu egameni lika Jesu. Bring the full tithe into the storehouse, that there may be food in the house of the Lord. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will be no room enough to store it. Hallelujah. Sithole ngesizulu. Genisani konke okweshumi endlini yengcebo, ukube kube ngokudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawoti. Uma ngingayi kunivulela amafastela asezulwini, nginithululele isibusiso kunokwaneleyo. Nginithululele isibusiso kunokwaneleyo. Eyesilungu ithe I will and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much a blessing that you will not have room enough for it. Ngiyazi ukuthi abazalwana abaningi njoba ngivulele scripture sebakhathazekile, abanye sebafasa amabhande bayazi ukuthi it's gonna get rough. Kodwa ngiyakupromise angikho emnikelweni nakancane. It's not about an offering. Ngiyazi nje ukuthi hey Nkosi yami babamabala Jesu. Last week on Thursday, God gave me a revelation. Mangbuya nje ukuyokhuleka. He said to me, He has chosen this place. And when I'm talking about this place, I'm not talking about the four walls of the building, but I'm talking about us congregating
In other words, noma singaya kwenye indawo, as long as kuyiti, he has chosen this place. Uti unkulunkulu, this is a place of exchange. This is where we will give what is due to his name. And when I'm talking about giving what is due to his name, I'm not talking monetary. It can be part of it, but akusiko konke logo. I'm talking about any prayer that will be rendered here, any form of praise or worship that will be given unto God. Kulendawo. Utunkulunkulu lendawo, it's a place of exchange where you will give what is due unto me. And when you do that, I will respond by releasing what is due to you. And unkulunkulu wetu uti, as we release what is due his name, he will release a blessing unto us. Giyamangaza ukuthi after 10 years sikhonza, ngikhana uNkulunkulu ethi kimi, surely I have chosen this place. No prayer will go unnoticed. No praise will never be received. And no worship will go in vain. Whatever we release to the heavens, it will provoke God. Esihlalweni sobukhosi, he will release a blessing. But there is a catch. Kunento kufanele sibe careful kuyo. God is about to pour out a blessing that we will not have enough room for it. To increase their capacity. Ngizomemezela phezu kwebandla namhlanje. Ngizothi enlarge your capacity. And I have a question for somebody. You have enough room for what God is about to do. Angazi noma uyangizwa yini ethokoza. Do you have enough space for what God is about to release in your life? Awumbamba umakhelwane wakho bese uyamtshela, ithi my neighbor, increase your capacity. Isizathu ukuthi ke lalela mzalwane, uNkulunkulu uthi, I will throw open the floodgates of heaven and I will pour out so much a blessing that you will not have room enough for it. Mamela, you are not ready for what the Lord is about to do. I say you are not ready for what God is about to do. You don't have enough space for the things that God is about to release. Uma ucabanga ukuthi uke wabusiseka sesingena kwenye level manje. Uzodakwa izibusiso. Uzodakwa izibusiso. Bazalwane, you know I'm not a motivator. I don't preach to make people feel happy. But I can assure you this message comes from the heavens. Nkulunkulu tangizotshela abantu ethokoza. He's about to do something. And abantu abekho ready ukwamkela lento azoyenza. Can you make some space for what God is about to release? Can you just make some space for what God is about to release? Ngifuna ukuthi masivala lenkonzo namhlanje khona izinto ekumele uyidedele, because ayigwalishwa inkomishi uma vele sigwele. Before God can fill you up, something must be emptied in you. Khona izinto ekumele ithululwe ukuze uzogwaliswa. And God is about to do a new thing empilweni yazo. I'm about to throw open. Uyabona makesho njalo.
akawavuli nangokuncenga kwangathi namafastela ezulu ayokhahlelwa izulu libheste kwehla isibusiso maye siyokwehlela ethokoza mina ngiyamuza uNkulunkulu wami ngiyayibona lento ezayo khona into ezayo lake nabona makuvuleka ama floodgates livele nje lithi pha bese kuthi wow something is about to burst forth ake nishayile uNkulunkulu wami izandla ake nishayile uNkulunkulu wami izandla uNkulunkulu yena uzokwenza but umbuzo ukuthi are you ready for it will you be able to handle it I will throw open the floodgates of heaven and pour out so much a blessing that you will not have enough room for it. Ake ngibuze futhi. Do you have enough room for what God is about to do? Uzokudaka ngesibusiso uNkulunkulu kule season esingena uzothi ubheka ngapha isibusiso uthi ujikela ngapha isibusiso uthi uyaphambili isibusiso uthi uyemuva isibusiso uzokudaka uNkulunkulu ngesibusiso uzobusiseka uzudakwe all you need to do increase your capacity because something is about to be released. After uNkulunkulu enginike lo mbono he gave me scriptures to read with you. So qala Isaiah 54. Nkosi sihamba sonke ngithi ndodana cela ungasabi umthwalo ake wamukela uGcobo. The mighty name of Jesus. We thank you, Holy Spirit, for what you are about to do in this place. Siyabonga Nkosi, khuluma kwakho akufani nokwabantu. Awufunda verse 1 and verse number 2 mntanami. Sing, O barren one, who did not bear. Bring forth into singing and cry aloud, you who have not been in labor. For the children of the desolate one will be more than the children of her who is married, says the Lord. Enlarge the place of your tent, and let the curtains of your habitations be stretched out. Do not hold back. Lengthen your cords and strengthen your sticks. Lalela church. Kuyaye kube lula ukwamkela uNkulunkulu ekhuluma kunento ethembisayo. uNkulunkulu kulezwi ukhuluma noIsrael esekuthunjweni. Ukhuluma noIsrael, the land was likhuluma ngokuthi desolate. And according to the scripture, Israel was barren. And yabona kunezinto kunama condition out 3 engifuna uwanote lapho. Condition number 1, it's barrenness. Israel was barren. Condition number 2, he have not born, akabelethanga, akazalanga, akadilivanga lutho. And number 3, he did not labor. He did not labor. Ngamanye amagama akayanga ku labor water, akayizwanga imihelo. Okay, kwangathi 4. And then the last one is desolate. And mawufunda lama condition, it's a state of hopelessness. But kule state of hopelessness, God promises fruitfulness. Uyabona kumnandi uma ngabe uNkulunkulu ukhuluma vele uyabona kunezinto ezenzakalayo empilweni yakho. But namhlanje ngize emntwini one area ebonakala ibarren,
one area ebonakala ingamili lutho, onendawo othi mawuyibona nethemba alisekho. Ngoba bazalwane njoba sila ukhona omunye uyaphumelela kwezezimali kodwa umshado uyabheda, omunye umshado uhamba kahle kodwa ezezimali ziyabheda, omunye angithi ni understand abazalwane. There is this area engizoyi addressa namhlanje that seem barren. Khona into obonayo ukuthi ayikho productive, khona indawo oyibonayo empilweni yakho ukuthi ayiproduce lutho. Uyangimangaza uNkulunkulu make khuluma noIsrael uqala nje ngokuthi sing, kwangathi ake nimnike udumo, ake nimnike udumo. Ungamdumisa uNkulunkulu wazi ukuthi kunendawo engamili lutho. Hey, He is about to turn your hopeless situation to fruitfulness. Somebody shout, I am fruitful. Somebody shout, no more barrenness. Somebody shout, no more barrenness. Somebody shout, I'm going to labor. Say, I'm going to labor. I'm about to give birth to something greater than what I have given birth before. Somebody say, the blessing that is coming is bigger than the blessing that has passed. You know, njoba ngikhuluma namhlanje ngizwe umprofeti kule ndawo, njoba ngikhuluma kukhona isibeletho sikamoya esivulekayo ngegama lika Jesu. Kukhona isibeletho sikamoya siyaconceive. Lalela mntana sekhaya, kunezinto ngeke ube nazo until uyiconceive kwelikamoya. Siyavuleka isibeletho, siyavuleka ngegama lika Jesu. Angaze sikabani siyavuleka. Kukhona izinto ezizokwenzeka obucabanga ukuthi ngeke zisenzeka, ngoba masiphuma la siyophuma sibelethile. Release in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Somebody is conceiving something even right now as I speak. In the mighty name of Jesus. Somebody is receiving something in the mighty name of Jesus. Yabasalwane, ezinye izinto azibi khona physically singakayiboni spiritually. Kumele siyibambe emoyeni ukuze sizoyibona enyameni. It's coming. Awutshela umakhelwane, say my neighbor, it's coming. Sing, O barren woman. Uma ngabe khona umzalwane la onendawo evalekile engavulekanga, indawo engaconceive lutho, bowuzoma ngeenyawo and say, Baba ngiyabonga, na imbewu eyizwi lakho ezongena esibelethweni sikamoya yehlisa izinto ngegama lika Jesu. Mangake bongakaze wazala lutho, this is your season. Khona into ozoyibeka phansi before lo nyaka uphela, khona into ozoyideliver. Nganoma uyangizwa, you may sit down. Church, ayikho into ebi disgraceful njengokuba barren. Niyakhumbula istory sika Penina nomama kaSamuel, bebenza into abayaziyo ngoba vele ubu barren bebulethe disgrace. Funa umuntu kamoya ngibambe. Uyakhumbula istory sika Sarah noHagar,
ukuthi uSarah felt ukuthi lo sekayamdelela ngoba uzele. So abazele bebedelela abangazali. Ngalesikhathi uNkulunkulu ekhuluma uIsrael bekaku exile. Israel also has been destitute. Not only that, he was disgraced as a woman who had born no children. Angazi ukhona umuntu o disgraced ngoba kunezinto angenazo. Nomndeni soyakudelela. Uyazi ukuthi ezinye izinto masingenazo nemndeni isibukela phansi. Nabantu esake sabasiza ngelinlanga ngoba sebangcono kunathi abasiboni. Kodwa ngizwa umoya oyingcwele ekseni mangikhuleka athi ngizosusa ihlazo lomuntu. Kukhona abantu engiyosusa ihlazo labo. Bayokhuluma bathi uyenze njalo inkosi. Mhla isusa ihlazo lami angazi ngize kubani kodwa uNkulunkulu athi uthi ngizokutshela ukuthi disgrace is no more your portion in the mighty name of Jesus. I am calling you to sing because of the Lord's promise. uNkulunkulu uthembisa into eyodwa. You will no longer be barren. Yabona bukhona abantu abazohlabelela bathi nje konke kuye kuyoba ihubo lethu leli ngokukholwa konke kuye kuyenze konke kuye kuyenze konke kuyenze ukukholwa konke kuye kuyenze one more time. Yazikhona umuntu ekufanele kukholwe on their behalf. Yabona mapholoba nizoba nobufakazi emva kwale nkonzo. Khona ibusise niyoyibheka nithi bese nithi konke kuye kuyenzeka. Uthi mawuyibheka lento uyibuke uthi bese uthi hayibo konke kuye kuyenzeka. Angazi ukuthi yimi ngedwa yini kodwa kunezinto engiyibonayo ezehlela phezulu kwabantu. Kunezibusise ezizayo esiyombonga ngazo. Sithi baba konke kuwe kuyenzeka ngokukholwa. Number 2 uthi uNkulunkulu stretch out your tents. Uzwile verse 2 awumfunde mntanami. Stretch out your what? Enlarge the place of your tent. Enlarge it. Mthinta umakhelwane ithi khulisa. Lento ezayinkulu. Uyabona ngamanye amagama mamthombeni lento ibiza ukuthi nangabe uyalikholwa lezwi mawungena moto qala uzama umzamo wokwakha igarage ubiyele iyadi lakho ukholwa ukuthi something is about to happen. Bamangala bomakhelwane wakha igarage uyoqashisa na. Enlarge your tent. Uyabona manje asakhela ukuyoqashisa.
sakha ngoba kunezinto ezizayo. Abanye bethu siyobhaya nabo makhelwane out. Uthi le yard lami kwangathi lincane, can I buy your house? Sengifuna ukwenza into engathi iyabukeka. Ngoba uNkulunkulu wami uthe enlarge your tent. Don't limit God. Oh. I say don't limit God. Oh. What he's about to do is bigger than you think. He is able to do exceedingly, abundantly, above all that we can. Kulisana matende, inkulu into ezayo. Yabona mamkhulu bekufuneka nabantu abangasebenzi mabephuma la Monday bahambe baye ko Standard Bank bayovula ama account. Athi ngiyezwa ukuthi khona into ezayo. Lezayo angeke ifanele ungena kuma envelopes. Dala ngireceive ama cash send. Kodwa le kwangathi seyifuna ngibe ne account number. Awukwazi ukulindela isibusiso singaka kodwa ungenayo i-account. Uloku depende kuma cash send because God is about God is about to do something. Enlarge your tent. Bangakha bakholwayo ukuthi kuyenzeka. iBhayibheli lithi alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Yabona leli akusizwi nje engilihlangane nalo ngifunda, yizwi uNkulunkulu anginike lona ngibuye emthandazweni. Wathi angitshela abazalwane to increase their capacity because lento engizoyithulula abanawo amandla okuyamkela. Isaiah 49 verse number 19 to 21 ufundeka kanje u19 uthi, for your waste and desolate places and the land of your destruction will even now be too small for the inhabitants, and those who swallowed up you will be too far. Number one, indawo kuyo iyobancane for lesibusiso esizayo. Hayi bazalwane ngiyaprofeta phezulu kwempilo yakho. Number one, indawo okuyo iyoba njani? Iyobancane kunalento ezayo. Akugcini lapho. Lezi zithe bekade zidla isibusiso sakho, lithi iBhayibheli, they will be too far from you. Angeke baseze eduze kwakho. Awuthi makhelwane, indawo kuyo iyobancane. Number 20 athi, the children you have after you have lost the others will say again in your ears, the place is too small for me. In other words, the blessing will tell you, uNkulunkulu uthi isibusiso sizotshela wena, sithi le ndawo incane for mina. Angani uma niyangizwa abazalo, uke wabona utshelwe isibusiso, sithi hey weshabalala, le ndawo nayo incane. Ake ngikhuthaza abantu abafuna imizi, musu kuyofuna emayadini amancane, ngoba lento ezayo inkulu kunaleyo icabangayo. Isibusiso yize sizokutshela, hey man. In other words, noma nicabanga amabhizinisi, don't think small. Start to think big, because God is about to do something. Eska Abraham isibusiso, sabuza nje sathi uphi umlilo, iphi imvalo. Sathi ngiyawubona umlilo, iphi imvalo. Ubuza isibusiso. Esakha ngeke sibuzane nemvalo. Esakho siyothi, hey baba,
le ndawo kahle kahle ngizotshela umuntu ukuthi sesikhona into esibambezele manje indawo into ezokusiza wena yenza indawo uzobona khona into ezokwehla. Number 21 athi, then you will say in your heart, who has begotten these for me? Sekuyobuza wena ke manje ivelaphi le. In other words, uNkulunkulu uthi ngiyakubona okukhulekeleyo. Khona okunye ongakuthandazelanga ngizokwehlisa uzobuza ukuthi ivelaphi ke le. God is about to bless you nangeyibusiso ongakaze wayicela. Angazi kwangathi ngingasethi igama isibusiso sakho ngithi ugama laso uvelaphi. Ngoba uzothi mawuqeda kumbonga uNkulunkulu ngalesi mawuthi uyabheka nase sinye bese uyambuza baba sivelaphi ke lesi. Mawuqeda kumbonga ngalesi nase sinye bese uyambuza baba sivela. Awuziyehla ibusiso phezulu kwabantwana. Ziyehla ibusiso siyobuzana ngazo. Uyabona nabantu bakubuza lena manje uyithathe futhi nama ngazi. Udamani nje uthi konke kuye kuyenzeka. Wake waba nesibusiso ongasithandazelanga. Church. Mangethe ndoda. Kulula ukubonga uNkulunkulu ngento wayicela. You but praise eza emva kokuthola into ongakaze wayikhulekela and owasitshela ukuthi angeke ube nayo, wasitshela nangokuthi awuqualify, awudeserve, mawuthi uyabheka ivelaphi ke le. Oh baba yamkela udumo. Yamkela udumo ethokoza. Yamkela udumo. Yamkela udumo. Ivelaphi ke le. Ngamanye amagama nabakhulekela imoto ngayinye kuza uvelaphi number 2. Ozothi ngiyambonga uNkulunkulu ngale bengiyithandazela manje ivelaphi ke le. Ivelaphi ke le. Ibuyaphi le. According to Isaiah 54 number 2 kunezinto ezimbili ekumele uzenze. Eyintathu. Enlarge, stretch out, lengthen. Singasho njengasesikolweni. Ake sithi enlarge, sithi stretch out, lengthen. Nazi izinto ezintathu ekumele uzenze. Ngamanye amagama, don't worry about abathakathi. They can never stop what the Lord is about to do. Wena focus nje ekukhuliseni. All I'm here to do as a prophet of God is to prepare you. Yabona mina ngizokhomanda ukuthi lungiselela isibusiso. Wamsebenzi jolu. Ngoba sona siyeza. Siyeza. Bafungile abafunganga siyeza. Bayathakatha abathakathi siyeza. Kahle kahle every negative word that has been spoken against your life siya reverse ngegama lika Jesu.
uNkulunkulu uzorelease izinto. Enlarge your territory. Uke wamuzwa uIsaiah 26 verse number 15. Ukhuluma kabili yabo. Church, lapha ku 54 ube prophet. But into engimangazayo, uprofeta ku 54, ku 26 uyideclare ngathi seyenzakele. Chapter 26 verse 15 uthi, you have increased the nation, O Lord. You have increased the nation. Nami ngicela ukuprofeta phezu kwempilo yakho. Increase has already come in the name of Jesus. I say increase has already come in the name of Jesus. Laba kwangathi abangizwa. I say increase has already come in the name of Jesus. I'm here to declare that increase has already come in the name of Jesus. Bayithatha kancane laba. Ake ngise kulaba bala. God has already done it. Increase has already come in the name of Jesus. You have increased your people. Yazi ngifuna ukuyothandaza. Receive it, Baba. Something is coming. Receive it. In the mighty name of Jesus. Yazi inkinga ikuphi? As I'm about to pray, inkinga akusi supply. The supply is too much. Inkinga ama vessel. Mawufunda u 2 Kings chapter 4, especially verse number 8, verse number 6, I'm sorry. Niyakhumbula Elder Mthembu istory somfelokazi noprofeti. Njoba kuthathwa abantwana beyokwenziwa igqila unani. Anginalutho umprofeti ngaphandle kwamafutha. Lalela ke mfelokazi, ngena komakhelwane uboleka izitsha. Angithi mina sengiyothandaza vele manje ngoba ngiyezwa ukuthi uNkulunkulu sekayenzile lento. Ngena komakhelwane uboleka izitsha. Bese wena namadodana ngene endlini nivala umnyango. Nithele amafutha. Angifundele uverse 6 mntana ngoba sengiyathandaza vele sesiyahlukana siye emakhaya ngoba uNkulunkulu sekayireleasile lento. Kunesibusiso esesehlile but inkinga ama vessel. Do you have enough vessels to receive? Uthini uverse 6? When the vessels were full, Yeah. she said to her son, bring me another vessel. Yebo. And he said to her, there is not another. Yebo. Then the oil stopped flowing. The oil ceased. Inkinga bekungasi supply mntana sekhaya. Inkinga bekuyini bazalwane. Uthi owesimame bring the vessel. Uthi umfana wasekha manje. Then the Bible says the oil did what? Izongamuka if you don't have enough vessels. Izongamuka if you don't have enough room. Hayi bazalwane useyenzile lento uThixo. Useqedile wami uNkulunkulu. Uthi ku Psalm 81, open your mouth wide and I will fill it. Ngamanye amagama, it doesn't matter how wide your mouth is. I have the ability to fill it. Kwaphela izitsha kwanqamuka isibusiso. Ngamanye amagama zwani la kuphelela khona icapacity yokureceive isibusiso siyema. All you need to do, enlarge your capacity. Owami umsebenzi, this is the prophetic word. Uphelela la. Can you stand on your feet?
I will ask again, do you have enough room for the coming blessing? Ngithe mangqala ngathi it is very difficult to fill the cup that is already full. Abanye bethu ibusiso zikhona but sigcwele. Abanye bethu sigcwele inkani sigcwele. Abanye sigcwele umona sigcwele kodwa sifuna ukwamkela. Abanye sigcwele ukwedelela sigcwele bazalwane kodwa expect ukwenze njalo ukwamkela. Abanye sigcwele ukuzazi, siyazi ukuthi sinani, sihlala kuphi, sihamba ngani, kodwa sifuna ukwenza njani bazalwane ukwamkela. Ngengezwe mina isihlabelelo esithi empty me, sikhuluma ngani, sithi empty me of everything that is none like you. Ngamanye amagama ngithulule konke okungaveli kuwe. Are we together bazalwane? Before I close, uma ekhona umzalwane la othi ngicela uNkulunkulu akhiphe konke okungafakwanga uye empilweni yami, mina ngizodila naloko engikwazi ukudila nawo. But khona ezinye izinto uNkulunkulu kuphela who can clean the house. If you are in this place, I just want you to come forward rushing. Just come forward rushing. Sizothandaza sizothi nje, Lord, empty me of everything that is none like you. Empty me of everything. Cela nje uNkulunkulu ucreate space kimi ngaphakathi ukuze ngikwazi ukwamkela lesibusiso esizayo. Inkosi yami Jesu, ngiyabonga uNkulunkulu alibuyele emuva lihambazi. Do you know the song? Empty me. Ooh. Can we just lift up our hands unto heaven? Ake sithi Nkosi uJesu, ngiyabonga ngezwi lakho eliphilile futhi elinamandla. Ngiza kuwe ngoba wena uyangazi, wazi okusenhlizweni, wazi okufihlakele. Nkosi uJesu, konke okungambiswanga nguwe empilweni yami, Baba ngisize ukudedise, ngisize Nkosi ukususe, ngilungise ukuze ngikwazi ukwamkela isibusiso esivela kuwe. Ngiyabonga moya oyingcwele ukuthi namhlanje wenza indawo enhlizweni yami ukuze mina ngamkele isibusiso esikhulu esizayo. Ngiyabonga Jesu, leli lizwi alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi empilweni yami. I declare today, my tent is enlarged. My tent is enlarged. In the name of Jesus, I am no longer the same. Akusagcwalanga lutho, sekunendawo enhlizweni yami. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Baba, kwenze njengokusho kwakho. Kwenze Baba empilweni yethu simi kwi-altar lakho. Kwenze uNkulunkulu wethu susa konke okungatshalwanga uwe empilweni zethu. Moya oyingcwele bese uyasigcwalisa ngakho konke okuhle okuvela kuwe. Ngoba izwi lakhe lithi surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives. Siyabonga Baba, we receive this word by faith
In the name of Jesus, I pray, and the church say amen. Akushayile uNkulunkulu wami izandla. One thing I will tell you, emva kwale nkonzo kuzoba netestimony, kuzoba nobufakazi, kuzoba nobufakazi. Area baba babas. Siyabonga Nkosi for your glory, for your glory, for your glory, for your glory, for your glory. Thank you, Holy Spirit, for your glory. Into engizoyisho nje. Yebo, yebo, yebo. Do it, Lord. Do it, Jesus. Do it, do it, do it. Into engizoyisho nje. All you need to do, just believe. Kwesinye isikhathi ispace sethu sigcwaliswa nabantu esihamba nabo. You need to discern ukuthi is everyone who is in your life supposed to be in your life, and make room for what the Lord is about to do. Niyangizwa bazalwane? Hey, inkulu into ezayo. Inkulu into ezayo. Inkulu into ezayo. Inkulu into ezayo. Thank you. Yebo. Yawezwa manje. Yawezwa manje. Yawezwa. He loves you. Jesus loves you. And he's gonna do it even beyond our imagination. uNkulunkulu anibusise ngamunye ngamunye. Ake ngishayele uNkulunkulu wami izandla. Baba Mthombeni, can you come and pray? Hey bazalwane, yazi khona ugcobo ngulizwayo. Angazi uNkulunkulu wenzani kule ndlu. Khona amandla engwezwayo. Khona amandla engwezwayo.